7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Namhlanje sikhuluma la ngendaba yokuthi wenze irelationship isebenze where umuntu othandana naye mdala kunawe. And this thing ngempela ayiyi ngobulili. You find ukuthi kunemama nje elino boyfriend, partner, even happy omncane kunaye and irelationship eshisa impela. And again futhi uzothola ukuthi ngi-out nje relationship nomuntu omncane. And how do you make that work? So this is what we are discussing. Ungaba anonymous as well because wonke ama relationship kumele ukuthi ke asebenze. Introduce my partner in crime. Good crime. In good crime. Hello Mthiyane. Hello. Did you say in good crime? Yes, in good. Enjani crime good. Khona le good yabona le in order masikuba khona le rough nje ne evele nje ikuthatha esikhaleni yabona leyo crime leyo ungaplanile. I see. Yeah. Emnandi nje. Iba mnandi. Home. Unpredictable. Unpredictable. Yes, yeah. Yes. Lapho uthi ubuya nje emsebenzini umuntu kanti usekulendile siyakubamba usekudabula ama shirt hakho on the table right here kumayethi how sena samsawo. How was your day? Yeah. All right. How bebuka kwathina sesiphakathi kuyona. Did I ask you ukuthi how your day was? Oh, my day is always good. Ngibonga izithando zethu always. Sure. Inamba ke u0861596596 as usibuka kwi app na ku YouTube you should look udokotela for some reason namhlanje because asikho ekhaya lethu elijwayelekile we are doing I show when indawo nje. We're doing it on top of the table. Yeah, and the view itafula esilenza kuyona. Definitely yellowish. Ooh, and nice. And engathi liyashina liyashiblika. Yeah, and the bayithina ke la. It's just the two of us. Kodwa phela kungashiblika kakhulu. Inamba phela kuminco phela masikushiblika. Well, we'll get into that. 0861596596. Okay, kulolu we don't judge. For sure. And kahle iyona ndawo okumele ukuthi uze kuyona so that uzothola your information. Dokotela, lately people say ukuthi abantu abaningi they prefer ukuthi uthandane nomuntu one gap enkulu kwi age yenu because inama benefits. Sure. Let's just talk about those benefits. Look Mthiyane, you know vele manje sesiphila ku society lapho ukubaleka phakathi kobudlelwane bakho nomuntu othandana naye. It's also based ukuthi mentally, intellectually nizwana kanjani, yini ni communicate ngayo. Ungathi umuntu senihlezi uzokutshela ngokuthi kwenzekani kuma soap yabona into enjalo, but that intellectual bonding is very important. Lokho ukuthi umuntu engikwazi ukukhuluma naye, umuntu engikwazi ukuhlela naye ngenza ama plans naye about the future, about izinto ezenzakalayo emphakathini. Uyabona? So that's where age then comes into play because obviously umuntu omdala or okhulile uxoxa into eziwiser ezihlakaniphile sophisticated kunalo omncane. Okay? For example, kubantu besifazane women they mature quicker. Umuntu wesifazane ushesha nje abe iqhikiza aqine kunomuntu owesilisa age oyintanga yakhe. Yabona dokotela indaba nje endala eyasihlukumeza all boys abase high school bazikahle ukuthi ingane ofunda nazo sibanjwa obhoti abasevarsity nabasebenzayo. It's always been like that. Yes, it is. But also Alex, you know, don't miss the fact that umuntu wesifazane is really attracted to power. Umuntu wesifazane is attracted to authority. Uyabona? So and to money. Not necessarily money but financial stability. You know, once umuntu esemdala usesebenzele and kunale element yokuthi wena umuntu wesifazane uzothandana naye, there's that financial stability futhi ekwenza ukuthi relax even nangempilo because abantu besifazane it's about the future. What's going to happen to me in the future? Ngizophila impilo enjani? So that already if umuntu omdala and enemali that then helps ngaloko kusaba ukuthi future yethu izoba njani. But you know, a big part of that Mthiyane kunangengqondo umuntu omdala obviously
most of the time, not always. Yeah. But isikhathini esiningi umuntu omdala is more mature nangengqondo, is calmer nangama emotions. Akasena umuntu othathekayo ngezinto. Uthola ukuthi intanga yakho izothatheka awu manje sekuyiloku usihamba nefashion yini what's hot in social media uhamba nalogo. Kanti when you want to build a good relationship, you want to be with someone owazi ukuthi ngiyakha la akaloke ngicompare ithatheke ubheke mina and siyakha naye. That's what's important. All right, so we bega ke ngakwi bantu besifazane. Yes. But we do also have ladies thola ukuthi ukhulile and une gap nje enkulu with partner wakho lapho ke yini esisebenzayo. Okay, look, of course nakhona kula when men are older there's a pros and cons. When men sebebadala generally siyazi ukuthi kunezinto emzimbeni ezingasasebenzi the same as they used to before, especially sexually. Induka savuka ngokufana, umdlandla awusekho, istamina sethi enze uround kodwa bhekele yakhona lale. So there's those things that as women get older, okay, wonke umuntu uma eba older uyasaba ukuthi onkosami sengizofa. So that is why nayo lo wesilisa agijima athathe intombi encane enginayo ngoba izomenza athafile young ukuthi hey ngisaphila ngisemncane and I'm not dying. But the same nalo wesifazane is going to do the same. Uzofuna ukuthola a guy with six-pack, okay, ihanga guy the six-pack or able uzomenzisa looking young, but also just for the fun and ukuthi wazi ukuthi impilo yakho manje you're not going towards 6 feet under but your life, so you get motivated. So nago logo as a scare point kuwena umuntu wesifazane ukuthi not always because of sex, because by the way kumuntu wesifazane as they get older it's not always that ucansi balfuna kakhulu kanjalo ngoba kunama changes enzeke emzimbeni wakhe. Of course, and yes, and then uzomuntu as a cooler menopause stage, and then what happens useba manzi akasabi manzi kahle, useba dry, i-lining ngaphakathi yakhe ibe thin, so uthola ucansi selubhlungu. But also what then happens as they get older, umuntu wesifazane sengena kumenopause uthola ukuthi even kwayona untombi zodwa begins to get narrower, so usheshe ashaye indawo ezithize umuntu. So there's lots of pains that can happen. So it's not always about sex, but also it's about a companion nokuzwana kwakho, but nempilo nje just to feel alive, like you're not dying. Sure. I-conversation yethu lo hlelo is not suitable for ingane. Sino doc sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma la ngendaba yokuthi how to keep a relationship where umuntu athandana naye nine gap yeminyaka and izinto kumele siqaphele angeke akutshele zona, or mhlambe you are in that relationship. Please share with us experience yakho nokuthi kwenzekani, the fears, the lessons you learned, and mhlambe i-relationship esaqala kumbe you've been advised by abantu abaseduze kwakho, friends and family, ukuthi no ungayikena because mdala kunawe. Please prove them wrong. Ungaba anonymous mawuthanda 0861 596 596. Now if kumuntu wesilisa omdala emncane kakhulu lo wesifazane kunezinto ama-sensitive areas okumele siqaphele. Take us through those, doc, kafushane nje. Oh sorry, inamba 0861 590, it's just like ukungena ikhondom ungayifakanga, hey 0861 596 596. Yes. Look, the difference in age uma wesilisa mdala lo wesifazane mncane. Remember ukuthi lo owesilisa possibly use ubaba or usebile ubaba and uthole lo wesifazane mhlambe akakabe nakuthi umama. So kube na that difference. Number one, lo usafuna ukwakha umndeni, usafuna ukushada, experience yonke lento lo mncane. Thothi lo mdala usephuma khona lapho usadlula kuyona yonke imishmesh yasemshadweni, akasakufuni necessarily ukuthi angene kuyona yonke leyo nto ayothola ingane encane. Usibona sengimdala manje uthi ngathola ingane, but unale pressure ukuthi kumele lo nkosikazi omncane naye, or whether nkosikazi or intombi naye ngimsatisfy that way. How do you navigate this? But look, umuntu wesilisa as long as sperm, there's a very strong likelihood ukuthi uzokwazi ukumithisa. Akufani nalo wesifazane othola ukuthi if esengene kumenopause, even if wena omncane owesilisa and ufuna akuzalela ingane, angeke sakwazi akuzalela ingane if ukuthi useze wangena kumenopause. So it's not always about money. It's not always about money. It's also about companionship and about, especially uthola ukuthi these young girls or umuntu omncane wazi ukuthi hey sengidlalile bafana abancane abangangami, abakho serious labo bantu about impilo ngoba basafuna ukuzakhela bona impilo yabo. Financially ubamba lokayeke lokho, abambe lokho abake lokho, relationships abambe lo ayeke lo, abambe lo ayeke lo. So
for women uthola ukuthi kuyi security lokho ukuthi lo mdala akasafuna ukule bambalana ustable kahle uzobheka mina. However, one of ama downfalls alo muntu ememdala ukuthi uba possessive azikhohle ukuthi uyi yakho azibona use ubaba wakho. Uyabona ngoba emdala afuna ukuthi kube uyena ozokudictate ukuthi hayi ungakwenza ukuthi kanje hayi mina sengayiphila leyo mpilo ungaboyenza leyo kanti ufanele uziphilele nawe le mpilo yenza mistake njengoba naye ayenza wafunda but agcine seba possessive ngendlela yokuthi usefuna ukukutshela ngo experience yakhe manje usukuthi usekubona njengengane yakhe not njenge partner which then becomes the downfall. Yeah, so how do they find the middle ground? Ngiyubaba sengimdala but when usemncane I'm in my 50s 40s when I was in my 20s and omunye lo semncane usafuna ukuhamba and ama club emaphathini njalo and when as a partner kufanele to meet halfway and understand futhi ukuthi lona le ndaba uthi ngazahlale for 2 days kube uyiphathi kuze kube ngakusasa. So how do we compromise? That's it, you need to compromise ukuthi wazi ukuthi kunendawo that kumele umphume naye mhlawumbe uzothi kuyena asiyi kwi club ethize ese point or kuphi but siya kwendaweni ethize settled kahle kune music zoba comfortable khona uyabona. So things like those are very important ukuthi let's find a balance ukuthi how do we balance le stage sakho nanokuthi wena at this time usafuna ukuthi kuze kuse mina mase kushayo o10 ebusuku sengicabanga iphilo sengicabanga and you must be fair but also you have to be fair okusho ukuthi naye usisters if kuukuthi uyazi ukuthi uthandana nawe mdala it's important ukuthi even kwayena enza izinto in such a way yokuthi nawe you need to feel comfortable you know ngayo leyo that you are doing together. Sure. Okay, ngizofunda ke nama comments akho 0861 596 596 0861 596 596. Let me share a joke. I know that professionally I'm not supposed to do this, but because you are part of this as well. We have my producer here who is the boss of the show, right? Okay. So now ngiyambuza kule system esixhumana ngayo ukuthi bapha balaleli this is their show and then he responds with one word uthi coming. With sex Indaba, so double MING. Yeah, so I'm not sure noma mhlambe usho ukuthi and bear with me I'm still coming or abalaleli are coming. Sure, sizoya ke na ku social media as well. Topic yethu mosanda kusijoyina namhlanje kwi Sex Indaba on Gagasi. Sikhuluma la ngendaba yokuthi the secrets your relationship ezoba mnandi ivuthe yize kune huge gap between age yenu. Angiqale kulakhi emtuba so mucabanga ulakhi uyibhani lika sisothile noma uyena ubamba sesomncane mucabanga. I think ulakhi inhliziyo yakhe ibhlungu ukuthi unecherry lathathwa lakhi ungamlaleli udokotela isikhona kunjani Zoyela? Hayi siyaphila mina wethu ngezwa kwani. Sure nansi indaba. Cha nalapha umbuzo nje sisuka ngibuza ukuthi uma mina njengolakhi ngenze isibonelo ake ukuthi kunjalo ngikike umuntu omdala mhlambe ongaphezulu kweminyaka eyishumi mhlambe kuya 15 ingozi kimi empilweni mhlambe ngiceshe ngibonakala ngamahlombe ngishwapha ukuthi umfana lo ngathi ubusiness la ubhizi nonina kuyavela mhlambe noma akangihle umsoco umuntu omdala kunami ngibuzela lokho ukuthi agcine uqinisa ubonakala ngeappearance ekutheni ke ngoba nakho uthandana nomsisi omdala sudliwe. Yes. Okay, all right. No, absolutely not. Absolutely not baba cha. Ukuthandana nomuntu omdala kunawe usuke wena ukwenzela wena nenkanuko zakho nokuthi impilo yakho ime kanjani. Akukho kodwa lokhu ukuthi ngoba uthandana nomuntu omdala khona into ezodleka kuwena kunaloko because choice yakho and into othandayo ukuyenza it's going to make you look better ngoba yonke into yenza empilweni that you enjoy and it's your choice then it obviously makes you feel
better about yourself. All right, so le comment abantu abavamukisha taxi rank mingakagcwala itekisi le ukuthi ya senadlisa lokazi yikho seniyamakhehla mfana nje. It can't be true. No, it can't be. It's society leyo ilablisha. Well, you've heard that before. Yes, I have. But okay, again, Mthiyane, even though ngisho lokho njengodokotela ukuthi leyo nto ayikho. However, it's true ukuthi wonke umuntu olala naye spiritually kuba nento ithathayo kuyena ne spirit sakhe that you then absorb into you. So depending uzolala nomuntu omdala mhlawumbe wesilisa kanti uthwele lo muntu nenyoka zakhe ezitheni ukuthi ngelanga uthulele naye kanti udliwa yinyoka zakhe. So yes, spiritually kungenzeka lokho ukuthi uthandane nomuntu omdala, but not because ukuthi mdala kuzonza lokho, but nomncane ngakwenza lokho ngoba kunento inkanuka zifunayo told uthwele and then izinto zakhe siziyak affecta and then just ukuthi usinike hope dokotela, please answer this question. Psychologically ikhona into ethi being in a relationship with umuntu omncane kunawe brings the youthfulness in you. You feel young again. Even the look, you may look young. No, not because uthandana nomuntu omncane, but because wena so insecure. So uyazi ukuthi lalela wonke umuntu othandana nomuntu omncane kunaye uba ne insecurity yokuthi intanga zakhe you know intanga zakhe ziyambona intanga zakhe ziyamfuna, so kuba wena upgradeayo so that you look younger and you feel younger and you are more exciting. Is that not good? Yes, it is, but awenziwe ukuthi uthandana nomuntu omncane wena ozenzayo confidence yakhe ifuke ngoba kunale issue ye security, because kunale issue le security ngokwe age. Sure. Ungaba anonymous njalo ukule relationship inesikhuluma ngayo 0861596596. Namhlanje ngicela ukukunikeza inamba yesibili. Remember before I've told you ukuthi kune number yesibili okumele uhlala unayo kuze mhlawumbe ushawe load shedding noma kunenkinga usebenzise yona. It is 031 537 3000 la usithola khona namhlanje. So 031 537 3000 ngizoyiphinda 031 537 3000. Ngisahamba kula magama adokotela ukuthi ungabi predictable, so if you bulindele imissionary sizoshaya ke ngedoki style namhlanje ne. Okay. Sure, siyabuya. Sikhuluma ngendaba ye relationship nomuntu omncane kakhulu kunawe noma omdala kakhulu kunawe, izinto kumele nje uyiqaphele, the risks, the benefits and how not to offend upartner wakho. Siqhubeka nendaba eGagasini 25 after 7. Lo hlelo uyalithola ma videos alo ku YouTube Gagasi FM ungaya futhi na ku Facebook page Indaba with Alex. Ngifuna ukuthatha nje uMondle bese ngiya kuma comments aku Facebook page. Lo hlelo is not suitable for ingane. Shosho Mondle emandawe. Ngibingelele Mthiyane bese ngibingelela nawe dokotela ngokukhethekile. Yebo baba. Yes sir. Yes. Cha angicathe ukuthi lemane ngisitha kahle. Mhlawumbe uma ngabe sishiyana mhlawumbe ngo10 years ngabe kune gap enkulu kakhulu lapho. Hotel. Uyazi 10 years ngithi kunomehluko phakathi komuntu ona 18 nona 28. U10 years loyo. Kodwa once lo munye baba no 28 omunye no 38 uyabona igap ayisazwakali, you know, ayisekho bad. So ideally baba u10 years igap ekahle uyabona. Kukhona ngescience abake bathi soku wrong uma umuntu half we age yakho plus 10 or half your age yakho plus 7 uyabona. So kusho ukuthi lapho uma ku 10 ku right lapho ngoba exactly njengoba ngisho nje umuntu wesifazane ohlakaniphile nawe umdlula ngeminyaka eyishumi niyakwazi ukukhulumisana nixoxisana. So kuqala kube kubi uma iminyaka siqala iba u20 kube umuntu ongathi usungamzala, then sokuba inkinga lapho, but u10 years igap socially right. Ngoba isiyame yes doctor ngiyabona ngoba kuhamba kahle konke mina nomuntu wami ngoba ne gap ka 10 years. Futhi isiyame mina doctor labe ukuthi manje nginako ukuthi mhlambe ngizothi nangabe ngophela kukhuleka mhlambe vela sihluke sishiyana ngaleso sikhathi mhlambe nami sengi over ngalo ndlela mhlambane nosalangazelela mo manje esosoluthi mina mhlambana ngisekho fit
yabo manje ngisekho kule phela kule age ngeke ngisakwazi ukumfica ngani uyayithola nenqondo kuyibeka doda ngocansi uyazini baba abantu besifazane especially from the age of 40 kuyaphezulu baqala abantu besifazane ucansi becomes about equality not quantity kuya ngokuthi umenzile wamenza kahle wafika kuvutho ndaba kanye akaleke ufuna ama rounds amaningi efuna umpheka yabona so ukwenza ucansi naye is also just about the quality time futhi oyispenda nayo even ngaphandle kokuthi uyampenetrate without ucansi ukuspend isikhathi nomuntu wesifazane nenza izinto together shopping labafazane by the way bayathanda ukuthi uhambe naye nje umphushele itrolley athathe isikhathi sakhe eside leshintshe ingubo ethatha lokho alone is valuable kuyena umuntu wesifazane but even nakho nocansini Mthiyane it's not always lokuthi umuntu wesifazane uzofuna ucansi la as they get older it's more about quality time about ukubonda and just being together but hayi kuphela nomphela nakhona ufuna ukwazi ukumnika ngalolanga but akubi into ukuthi useyifuna njalo njengoba esamncane dazoke ngoba uphendulekile Mondli number 1 yes ngizoya ku Twitter ke na ku Facebook umzwandile uthi labo sisi abadala ngokuvamisile basuke bethandana nabantu abakhulile kunabo asithi nje usisi ona 38 uthandana nobhuti ona 50 ubhuti ona 50 akasekho obukhali kangako ngeke afane nomfana ona 27 umdlandla usafani ukushova akufani so njengoba enesoka elidala eselimsebenza nje ngaleso sikhathi kwenza ukuthi ahlale athule athi do and then bese kuzoba umbuso Madela engikushoyo mina ukuthi ubala ke uhlobo lweimoto zakudala ayisoze uyilahle ayindawo futhi ayihluphi njengalezi zamanje and then ufuzelihle usisi lo indeed they are yummy impatho inhlonipho ikubona odedi abathe ukukhula yizwa ke le and then ubudke ngaphuma kubantu abadala mzukwane ngithi ngiphuza okokwehlisa wangibamba isandla wathi ye baba qala uqeda ukudla kuqala akimcabanga so manje shothi wadlala irole yokuba uma eqeda ukudla kwakho and then uFreeman osisi asebekhulile bahlupha ngoba sebeqinile baqabula rough baphinde bakhononde uma uphakamisa umlenze or imlenze bathi kahle yehlisa and then umkhaliphi bahlupha nje ngokuthumana mase behleli phansi bafana nezidudla ziyathumana too much so ushuthi mawusisemdala usuke esekuthuma but kubuke ngokuba romantic khona lokho ukuthi hey ngitholele sometimes but by the way usho njalo ngosisi but also I have patients besifazana abacomplain ngithi hey yabona umuthandana nendoda endala ubaba umdala avethumana uhlala phansi ethi awungiphathela amanzi lapha awungithathele lesitshu ngibekelela so it's the same I think it's also a mentality yethu as we get older ukuthi umuntu uyamthuma ngoba so umdala uyabona so but some of these things kunye kwako lokhu Mthiyane take it as part of the deal ngoba you are able angithi nawe if kukhona lo ngafikeli khona uthandana nomuntu omdala uzocela nesithando sami ongithathele so take it as the deal you are younger you are more active and you are able so menzela umuntu hayi ngoba ethi yes yizwa kahle 0315373000 inamba esisebenzisa namhlanje 0315373000 let me do this the out of courtesy mhlambe uzonotice ukuthi khona something mhlambe onokuyizwa sound unfamiliar it's because asikho studio esijwayelekile today we besikade sizothamela i-budget speech enziwe MEC waka transport lo engimhostile earlier so namhlanje indaba is brought to you courtesy of i-Department of Transport they are hosting us so ingakho mhlambe uzobuzwe okunye okungajwayelekile siya eThekwini siku anonymous sabona anonymous Sanibona njani si right bot kunjani ngiyaphila ngibekele udokotela nawe Alex yes sir khuluma sikuzo itopic yangithinta kakhulu mina esayidini lami ngeke ngathola nomuntu mdala before and manje sengikwentshe relationship nomunye umuntu mdala inkinga yami ngibhekene naye yena ushadile isikhathi eside and akaze athola nomuntu omncane kunaye so ngiyaqala ukuthi ngibe khona empilweni yakhe and ngiyabona ukuthi ngazuthi kunamahloni even though efuna ukuthi kwenzekela yonke into engifisa ukuthi yenzeke ngiyabona ukuthi excited but khona lokho khona ukuthi
unamahloni and ngiyazama ukumtshela ukuthi no kuzoba right kuleka into izoba right but ngiyabona ukuthi since kuyinto ayiqalayo. Mdala kanganani kuwena boy? Akazi noma ngayisho neminyaka yakhe neyami. Maybe let's rather do it kanje khona kuzoba lula. Uneminyaka emingaki? She's 52. And you are? I'm 30. 30. All right. Okay. All right. Okay. Ushaya imeli yakho lapho. Hey, Nick. 22 years. Yeah. Yeah. So dokotela unamahloni uma usisi, not umama usisi. Umama unamahloni now boga amahloni can be on two levels. Mthiyane nawe anonymous. Number 1 unamahloni ukuthi wena umncane kunaye. So ukusho ukuthi lento uyayifila ukuthi kunento engashaya incamncam la ukuthi ngina 52 nengane yabona nginengane yabo uyangidunisisa ingane encane. Now that alone iyakwenza as umuntu wesifazana uzinyeze. So it's not necessarily ukuthi unamahloni ezinto othi zenzeni, but unamahloni ukuthi yena yini lento ayenzayo. So if kuukuthi lento uyenza naye uyayithanda nawe, it's your duty ukuthi umenze ukuthi akhuleke ngokuthi awumjaji, ngokuthi awunankinga nokubona inyama ezilengayo na yonke leyo nto kuyena umbonisa ukuthi umthanda enjalo if nawe ukuthi uyamthanda. Phendula ke bhuti. Ngiyamthanda ukumthanda kakhulu futhi. So manje ukuthi ngizama ukumbonisa yonke lonto leyende kancane kuyenzeka kancane uyazama naye ukuthi angikhole ngendlela ekwenzakala ngayo because siyazana ukuphuma and ngiyambona ukuthi yonke into izohamba kahle ekhambeni kwesikhathi. So manje iphi position ye sex comfortable ngayo angena amahloni makuyona? Asikafiki lapho sifika khona lapho yona inkinga esinayo kakhulu ke leyo. Ukuthi izoqala inkinga iba lapha ekutheni masekiyo kumdavazo ilapho kaqala khona sabe namahloni. Yazi ukuthi benze njani? Of course ngoba usasaba she's had 52 years to get used to it, but ngoba usasaba wena yenza sure ukuthi wenza izinto ezifana nokuthi umqabule just umtshele nje ukuthi no angizokupenetrate angizongena umthinte umqabule endaweni ezithize, you know, create a romantic atmosphere emzimbeni, you know, to figure out from emadlebeni emqaleni ngomamabele akhe kwekinkaba kumathanga akhe, but umtshele ukuthi yabona ngeke ngikuthinte kuntomzodwa futhi ngeke ngikupenetrate, ngisafuna ukuenjoya nje umzimba wakho, play good music, have a candle. Abantu dala sebekhulile kancane baz enjoy lezo zinto, uyabona izinto ezifana ne background music emnandi njalo njalo. Yeah, so izama leyo mfethu bese uyabuya usitshela feedback nangu dokotela. Umqale ngomuno futhi little bit ngeka vume futhi ukuthi uvele umkhothe, but start little things umthinto ngomuno ngelinye ilanga ilanga umkhuhle ngayo induku yakho little bit but penetration nje angayijahi because obviously usazinyeza. Phendula ke anonymous wayizwa le? Hayi ngiyabonga kakhulu. Manje ugcina nini kumbona nje? Senginesikhathi ngicina ukumbona so kade kuyi accident yemoto so angikwazi ukumbona eglasini so but I think sorry. Usashadile? No, afashadile manje. Usedivorcing, but why ungakwazi ukumsupporta umbone if kukuthi ku accident yemoto ifamily yakhe ingane zakhe yini inkinga? Azothi noma uzothi uyena because noma ngitshela lethu ukuthi kade ku accident kodwa ke ngazama ukuthi ngizombona wangitshela ukuthi okwamanje ke correct, so ngiyacabanga ukuthi this weekend ngizombona ke. Okay, good luck. Good luck. Massage kahle and nike medication. But also just make sure ukuthi she wants this as much as nawe uyifuna ne boy ungagcina usu invest a lot of your energy kanti enegcineni yabona. Yeah. Sure. Siyabonga anonymous. Just to remind you, the number yanamhlanje it is 031-537-3000. Sikhuluma nge-relationship nomuntu okhulile kunawe, usisi othandana naye mdala kunawe or ubhuti othandana naye omdala kunawe. Lo hlelo ke is not suitable for ingane. Ngizoya ke Richards Bay ngithatha anonymous. Shosho anonymous sabona? Hola, njani? Shosho sharp kunjani anonymous? Utalk no Alex. Ngi right.
Yes, sir. Mina, I'm married, right? Yes. Okay. Hello? Yes, Yes, I'm married, you are but, married. ngicela uqala on that issue kale, because we've got like four wengane ne, but now madam akasafunda utela ngo1 thothi mina ngisafuna ne. Oh, okay. Agwisha leyo but iminyaka yethu vele shiyana ngo5 years ke between mina naye. So ngase ngithole ilokhuzana ke omunye oseceleni side chick yes. Yeah. Hayi side chick yabona ngazi ngachaza kanjani, everything nje it's flowing, everything is flowing. Yeah, shiyana ngo10 years. Shiyana ngo10 years. How old are you? I'm 42. I'm 42. So yeah, so is side chick ikuma 30s. Yeah. Lapho ke iyashisa yona. Everything is communication wise, everything is perfect. Okay. Unkosikazi uba nomdala wena nyoma uyena? Bashena ngo5 years. Ngimdala. Oh. Okay. But nje akasa enjoy, akasa uwandi uba usuke se right. Mhlambe ngisho ngakuthiwa senza once in 2 weeks right here. You understand? So kahle I wanted to talk to Doc privately. I don't know if it's possible because I tried last time when you show ngahluleka ngazama futhi kenye number ngahluleka, so I don't know what ngenze because before Dotela kuphendule mfethu, yeah, because before Dotela kuphendule because we professional mfethu, you have a wife and inengane ezu4 naye, right? Yeah. And then isashadene futhi. Yes. But iproblem oyishoyo ukuthi nje yena udela ngeround eyodwa, but khona ezinye izinto right kuyena ongazange uzoyimention. The fact that awuyimention kusho ukuthi aziyona inkinga. So because of nje leyo ukuthi yena akafuni more than one round, you think ukuthi une problem esingakwenza ukuthi unamathele kule side check? More than that. It's not about rounds sometimes. Ilokhuzana angazi romance kunaleyo gap. Let's do this, in fact, yeah, because I'm doing my job. Let's do this. Let's be specific, because you are on this show and you are already anonymous. So besides Indaba around the yard, yini lenenye ye romance engahambi kahle? I can't even kiss her. It's difficult. Akafuni. Yeah. Ima kusuke wamjolela yini wakubamba? A lot. Yes, and that was the reason actually I did another job. Jolly, I used to buy. Okay. Yes, I used to buy. Because, all right, but yeah, look, eyakho complex. But mhlambe sizoshiya numbers zethu even after here. You know, for any woman ezazi ukuthi ukhona ulendlini unkosikazi wale ekhaya wakuzalela izingane ezu4 kodwa still uthola ukuthi wena uyangaphandle uyothenga ekhona, that is one thing that engamenza I feel like not good enough as a woman, azibona ukuthi akalutho. And uzothi noma usuthi uyamqabula useyanyanya unyanya the fact ukuthi wena ukwazi ukuthi uyothenga lemnyango, but konke logo is a reaction, hayi ngoba ethi akakufuni, but it's a reaction at ethi she's crying for help. She wants to talk about it, she wants you to apologize, she wants you ukuthi umbonise ukuthi lento it's not because yena amfuni or akayonto ifunayo, but it's ufuna ukuthi ukhulume naye before ukhumule. Yes. Okay. Uthena wena uyawazama ukufuna uDoc awangamthola, but it should be easy because we leave the numbers ekuplan kohlelo. Yeah, I tried a lot, but I think maybe we're gonna talk a lot because there are so many things going in club thinking what is the talk. All right. Okay. Yeah. Please do talk to Dokotela and ukhulume naye, and I would appreciate you to uphinde ubuye futhi noma wathumela voice note uzositshela ukuthi uhambe kanjani. Yeah. Okay. But you know what I can also just say njena, knowing very well ukuthi I'm glad futhi muthi khona nento yesintu and angimazi umkakho
but I can imagine lezinto othi a lot ukuzininga adlule kuzona. You know, empilweni sometimes ungabolahle into ekhona ngento engekho. And as abantu isintu siyakuvumela ukuthi uthathe omunye unkosikazi if ubona ukuthi kunento lo anganayo idingayo so without ukuthi umshiye lo uhambe uthathe omunye kuze wakhe umndeni also ngoba kunezingane lezi ezu4 uyabona so we discussed about that okhuluma konje manje and then we had an argument and then party kwasho ukuthi ke khona okunye futhi okungangigculisi kuye lo okay no oh sorry but ngicela sibambe khona la ngicela sibambe lana ngoba udokotela uthi uzokhuluma nawe ngasese usuprofeta indokotela because manje senginesikhwele sokuthi umlaleli omunye akasayona iphathele conversation ngoba kuthiwa okunye but sesitholile ukuthi inkinga ikuphi khona neyesintu as well. How did you know ukuthi ithinta isithemba phakathi? Uyisangoma ngelinye ilanga? No. But you aspire to be. And I know what I do. All right. Manje ngizizwe ukuphuza amanzi nje kancane. Indaba ikagasini 1943 irelationship nomuntu okhulile kunawe uthola ukuthi usisi Omdala wena umncane nje njengakule case umncane angaqeda ukukhuluma njengakule case yomlaleli wethu oqala ongenile right yes not ukuthi ngimncane siyabuya. Let me invite you to like the page Indaba with Alex on Facebook and uzokwazi ukuthola ama links to ama videos alolu hlelo and uyakwazi ukubuka le video futhi ku YouTube channel yeGagasi nakuyona app and nakhona uyacommenta and yabona nje doc ebusuku nginokuvuka ngithi go through all the comments and yabo ngiwabuke that's when I get isikhathi sokuphendula so I do take them seriously. I do know ukuthi unye nawe uyathi yakubona ngithola ukuthi busuvele nawe ku identify it so we do take your comments seriously so please do comment mangabe ubona ngizothatha ke na ama comments before ngiqhubeke ne discussion yethu ubafana uthi uma ngabe uthandana nosisi Omdala qinisa kumdavazo ebese uyamhlonipha umnikeze indawo yakhe ungamthathi kancane o umfuna imali kakhulu uma kuukuthi umuntu rich kunawe and then ubhambatha bamnandi impela osisi abadala. I once dated omunye who was the same age as my mom mina ngina 18 kwamanje mangimbona ngisashaya amahloni right and then bese kuzoba khona uAyanda ku right ukudate umuntu omdala it's yummy akakwenzisi zonke idayela umuntu angaza phuka iqolo udokotela ke wayikhuluma leyo nto earlier yes and then bese kuzo hey please bear with me khona nje insizwa la evele ishama igama njengoba enjalo yabo so manje kufanele ngiqale ngiedise ahlele uyabona at least abanye basebenzisa ama emojis yes and ngithatha umlondi uzothi umlondi hayi osisi bakwazi ukuphatha ukudla mayisho ukudla kwafaka i-emoji ye-peach and usho Ntomzodwa and then bese kuzoba khona ke omunye usizwe mina ngesingami i-senior ngilifunisa kwetoho ngoba hayi uyanikwa lapha umvuzo omkhulu. All right, what is our topic today? Sikhuluma indaba yokuthi how do you keep your relationship ivuthe ube uthandana nomuntu omdala kunawe whether umuntu wesilisa or umuntu wesifazane or with same sex relationship as well. How can we leave that one out? Yeah. Sure. Indaba by the way, you know, on same sex relationships since we are khuluma generally wavela wangena ke mlonyeni uyathanda mengena okay yeah same generally, sex ku same sex when it's kubantu besilisa ku same sex it's generally a much higher age gap even than laba besifazana nowesilisa so yabo is even more yes, okay yes but with women the gap is less women komunye umuntu woman another woman the gap is generally less okay. so women right. tend to be more or less the same age if emdalo munye it's generally not more than 7 years but kubantu besilisa kuba umfana omncane but okay yes generally sure big gap yes umuntu wesilisa kumele kube big sure ngizothatha now anonymous from Olundi anonymous hi unjani anonymous ngiyaphila ngibingelela udokotela yes anonymous yeah ukuyona le relationship ngikuyona
Before ungene nje we have a regular caller from Olundi igama lakho Xolani. I hope awuyena umuntu wakhe ngoba naye wakwasitshela ukuthi uthandana nosisi Omdala kunaye. No. No. Sure. All right. All right. Asikuzwe ke Anonymous. Yeah, mina ngithandana nomuntu omdala kunami. Ngino 29 years ngo-30 ngo-July. So yena I think unganabo 40 something. Inkinga ngiyakuthandana. Come on sis, uyamthanda lo muntu. It can't be 40 something. It needs to be 40 something. 41, 49. It can't be 40 something. Kumuntu omthandayo. Ngiyamthanda futhi ngiyamthanda nje ngicabanga ukuthi sohlanisa sithandane ngo-2018 December. Nje sekunesikhathi sithandana but bebengathanda ukuthi ngithanda naye so bagcina sebe accept ukuthi vele ngiyamthanda nje nane behavior yakhe behavior yokumina so yasiyabajabulisa sigcine sekunormal vele. And inkinga kanaki like ngithandane nomuntu oseke washonelwa umakoti akhe besedaniwe ngase mina ngangena mina eseshonelo makoti bakhe wangikhombisa uthando and izinto eziningi vele ngokhevi sex ngifunde kuyena and uyadavaza uyazazi nje izinto eziningi. Right. Izinto eziningi ezifana nani nje lezakho kuzona. No, idayeli ningisibhekena like uyabadlula nje labangane because lo ongangade ngisana lo mncane nje angimbone ngilutho kunaye. So inkinga akaba nayo like ngicabanga ukuthi enga because umakoti wakhe washonela phambi kwakhe because kwaba nje inkinga encane nje kwasiyashonela phambi kwakhe ukunahlezi nje sixoxe kube mnandi gavaze kube mnandi umthole sethule nje yabo kokunye kabuya ndawona avuka yini like abuya avuke we going okay like singakhuluma isikhathi ndawona ngicabanga ukuthi u3 sohlanu 4 years manje thandana uyawakhuluma ama plans ukuthi uyafisa ukuthatha njengenkosikazi. Uyakhuluma yazi ngendlela right ngayo mina angibele ngazi ukuthi kwamele nje kahle kwenzakalani because like mangivuka every day hlezi nje mayevuka yena shuthi like I think ngoba kuleli viki ungene ebusuku so mangabe buye emsebenzini uzothi ngibuka mina ku WhatsApp ekseni ngithi ngivula data ngibone nje inqwaba yama sex yabo angitshela ukuthi ngikhumbule yabo zonke lezi zinto nje yangitshengisa uthando and futhi nami ngiyamthanda ke vele nje ngiyamthanda ke shiba angifuni ukuthi futhi that's beautiful sisizeke since you know lento yakhe okay your luck. I think you need to help him and support him because you know ukuthi wadlula enini but you must know ukuthi still even though sumsizile kuleyo nto but angeke kudlule kuzoba yinto that will almost always into kuzofuna nawe compromise kuyona but you need to help him ukuze kwazi ukudila nayo leyo yes and angayihlanganisi nawe you know that anger or even ingane zenu going forward. Because mina ingane angakabi nayo vela nginayo ingane yena unayo ekamakoti bese kuba yile azala ngaphandle so ngendlela uthandana nokuthi ingane zakhe yabo ngiyayithanda like ngiyafana ku WhatsApp social network nje ngiyabafaka vele nokuthi ngiyabathanda so inkinga iba la ke uma ngabe senza isex because ngiyayifuna nami vele ngiyayifuna uma ngabe senza isex anganoma imini nginenkinga noma uyeni because like ama sperms ayaphuma avela aphume nje ngoba enjalo ngivetane singazi ukuthi inkinga ikephi imali aphuma kanjani nje ayaphuma nje masipenda ukheva nje ayiphumeli angisho wena imangeni akuphuma kumina okay futhi mhlambe maningi yeah it's possible yini inkinga yakho naloko ngoba phela ama sperms kumele aphume but also at the same time
kuya ngokuthi uchame how far, how deep inside ngaphakathi kwena, kuya ngokuthi isperm sakhe besi thick kangakanani. Yeah, so it's many things now uvuleka kangakanani, so it's a lot of things. Okay. Ayanginankinga ngiyabonga. I know kulungile man, but uchithelele nje ukuthi umdava wakhe right. No siyabonga kakhulu ngestory sakho. All the best. Uhlula ngisho abafana abancane. Yes, that's beautiful. Enjoy. Siyabonga kakhulu sis. Okay, ngiyabonga. Sure. Good. Asiye sisokolundi siye eMontclair. Uyakwazi eMontclair? Yes. Montclair south of Durban. Anonymous. Yebo ninjani sir? Hayi si right mfethu. Nansi indaba. Sikhuluma ngani namhlanje lolu hlelo alukho suitable for ingane. Sikhuluma ngendaba yokuthi uyimanage kanjani i-relationship nomuntu okhulile kunawe. Yebo ngiyezwa bethu. Mina ngicela nje i-advice lakudokotela ngicela nje ukuhluka kancane. Kunomuntu ebengithandana naye ubemdala kumina ngo 2 years. Yes. Inengane from her previous relationship. Nami nginengane from my previous relationship. Yeah. So sathandana and then mase ngifuna ukuthi sibe nengane wathi ayifuna ngiqale ngovela kubo. Okay, asenzeni kanje na ke kancane nje mntaka baba asenzeni kanje. That topic was raised we open line. I think uzomela si discuss as a topic, so we must be fair yona ngoba topic ngokwayo ukuthi kufanele ukuthi uyovela, but namhlanje ke sinike lama out athandana nabantu abadala nalabo sisi abanobhuti abadala. Akiyo kahle le topic ethe namhlanje, but sajabula ungenile because it shows what ngempela there is a demand for it. We do listen to you. We will attend to it. Let's go to Anonymous eThekwini. Anonymous sabona? eThekwini, Anonymous. Hello. Yes, welcome to Gagas. Oh, ngiyabonga. Ngilungele ekhathini. Alex. Yes, nansi indaba Anonymous. Okay. Yeah, dokotela ngicela la ukuthi ngabe kuyingozi kangakanani usikwe relationship like is serious umdala osimame kunami ngowesilisa like when it comes to umshado. Sure. Then yini ingaba ingozi lapho? Umdala kangakanani? So mhlambe benikhuluma ngabo 10 years sikhamba ngisha mhlambe ngo 5 years kanje, because most of the time sabantu lesi sikholela ukuthi uyashesha umuntu usimama uguga ne. Okay. Oh, so that's the question. All right. Look, uma ukhuluma ngokuguga kanti mhlawumbe ukhuluma ngokuzala, then that's one thing. Ngoba yes umuntu wesifazane reach a certain age lapho angasayi khona esikhathini, then angeke sazala emva kaloko. So if ukuthi uguga kwena ukhuluma ngaloko then kuyiqiniso. But with relationship akekho umuntu okuthi uyaguga with relationship ngoba iku relationship it's about ukuzwana kwenu nentweni yakhayo nobabili, so awukwazi ukuthi uguge kuloko. So depending ukuthi kuwena yini lebalekile oyisabelayo ukutheni if uzoshada lo muntu omdala kunawe yini le okuyibalekile kakhulu kuwena obona ukuthi izoba inkinga. But umuntu wesifazana omdala is also someone okwazi ukuthi wakhe naye kangcono entweni zempilo ngoba they generally more focused, but it's up to you ukuthi yini lo isabayo ngampela. Yeah. Okay, dokotela ngispecify kanje ngitho khona ngasenkonzweni kanje yabo. Yeah, because indoda bathi yaluza ugogo, so mhlawumbe ngaze kufike ekuthenini sothatha umuntu esibili iphela indoda kube nesithembu yabo. No, look, by the way, umuntu wesilisa uyena empeleni oba nenkinga yokuguga ngocansi. Umuntu wesifazane ngoba wena uyamngena ekugcineni akukho lokuzothi ngeke sikwazi ukwenza ucansi ngoba kusangeneki kuyena. But lo wesilisa if emdala kuhamba induka isavuma ukuvuka kube nezinkinga zokuthi ifanele izimanage kahle ukuze nilenze ucansi lenu. But lo wesifazane yes ngaba inkanuko nje ukuthi with age mhlawumbe inkanuko ayisekho, but akusasho lokho ukuthi akasakwazi ukuthi alenze ucansi. Siyabonga kakhulu Anonymous. So ngicathi uphendulekile. Ngisafuna ukuthatha nje nama voice notes before sigoqe. Gagasi, hello. Sanibonani bantu bomphakathi ukuthatha lokhulumayo waseScottburg. Bengikhula ngiphethwe isifuba mangabe ngigijima amanye mangabe ngihamba ekutholakala ukuthi hayi
ungazi usishisa ngendlela eyisimangaliso isifuba sibekhulu kakhulu. Ngabe sengiyaya ke ngathola ukuthi ukhona udokotela okhona ePortazile ngitshela umfana wami ngaya kudokotela ngathola ubungcono obukhulu kakhulu ngaphinda futhi ngaya kudokotela ngizithola ngi-right manje umuntu osizwayo ukuthi hayi akaphile kahle ahamba yabona ukuthi aro Mthiyane ePortazile siyabonga. Sanibonani msakazweni ngikhuluma no-Anonymous from Jolvet. Ngaya kadokotela nginenkinga yesibeletho ne-discharge. Ngafike ngalithola usizo khona. Nabasebenzi bakhona abaphathana kahle kakhulu. Ngangithi noma ngisocantini nomuntu wami ngingal-enjoy kodwa manje sengiya-enjoy. Uyasiza kakhulu Dr. Mthembu siyabonga. Sayivala kamnandi siyabonga kakhulu from Bhutilo seqaleni kanye ke nosisi lo. Dr. Mthembu siyabonga utholakala kanjani? Hillcrest kunekhehle lithe umtshela uAlex ukuthi akayiphinde le number ngoba uyasheshisa wena ekugcineni. So ungabosheshisa ukuqeda Mthiyane. Yes khehle. Ithi number 031 765 8475. Okay. Ise Hillcrest lapho eMedilution. But ufona ngeikhathi zokusebenza. Mabe ngafona right now akekho umuntu ozobamba. Oh yebo. Nase Richards Base khona 035 760 1569. Siyaqhuma siyachatha sikhiphe inyongo silungisa imndeni silungisa induku silungisa izibeletho silungisa isikhumba and do konke and counseling as well. Yes. Keep inyongo and all that nokugula nje ukunyaza abantu bazitshela ukuthi ngudokotela wocansi nje kuphela kanti phela ngaqala ngabe udokotela omzimba before ucansi so nokunye ukugula sorry udokotela wocansi sorry okay manje wasiba romantic manje hawo singafike siqale kahle lapha phezulu kufanele ngiqede kahle ngithi wathi masusuqede. Sure. Oh okay, in case you didn't know Doc and I are on channel 157 on Sunday at 10 show ibizwa nge Ezocansi on Indaba njalo ngo 7 kuya ku 8 p.m.